evening, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and today we are live at Opongolo Mochane Community Hall, where we are hosted for a junior and teen fashion show that is hosted by our founder Umbongi Benyuka. Stay tuned for more. Asibingelele kwamukele beNaledi Mnisi Media Production. Ngicela ukutshela igama lesibongo position yakho njengoba sidlala bese siyasichazela ukuthi kungani sidlala usuku namhlanje njengoba sibona ukuthi kuthethisa ngamalungu omphakathi eMochane Community Media. Igama lami nokubonga Benyuka. Njengoba sihlangene lana sihlangene i-junior teen fashion show sizokhangisa ngey'ngubo ngokuhlukahlukana kwazo zinama-categories abo ngizobona naniphakathi. Siyabona ukuthi khona ama-teenagers 2 iy'ngane ey'ncane mhlampe yini inhloso yakho ukuthi ukhethe these ages njengoba sibona? Ukuthi into esengiyibonile abantu abaningi bathunyela kakhulu, so bayakhohlwa ukuthi kuney'ngane nazo ingane ama-graduation ama-matric dance ya kanti abantu abaningi bagcina imembeso nje amaphathi, so ngase nami ngizane i-idea ukuthi ake ngizame ukuveza ikhono ey'nganeni nanokuthi-ke zibe nekhono lokuthi zikwazi ukuwalka stage. Siyazi ukuthi unemployment rate is very high in South Africa. Abantu abaningi siyazi ukuthi bahleli abanye bayaphuza, abanye bagcina senama-teenage pregnancies. Ukusho umuntu obukayo njengamanje njengoba sila. Ngasho ukuthi umuntu akazami mhlawumbe ukuyiveza ikhono lakhe njengoba nami ayikuthi ngoba ngenze ithunga mhlawumbe mina ngizangihlula isikole noma sengidlala ngaphathi kwakuyiphupho lami nami ukuthi ngenze nafezekanga nanoma ubani nobani ngingakwazi ukufeza lelo phupho lakhe if ngifeza. Ilakho lokugcina sisivale. Ngingasho nje ukuthi umuntu into afuna ukuyenza akayenze and ayithembe ukuthi uzoyenza and uzophumelela. Thank you. Kwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us igama isibongo neposition yakho njengoba sidlala usuku namhlanje. Bese uyasichazela mhlawumbe usithathe usibeke ukuthi kungani sidlala usuku namhlanje njengoba sibona ukuthi kugcwele la eMochane Community Hall usuku namhlanje. Ngiyabingelela Mnisi Production. Ngicabanga ukuthi ngibingelele kahle, ngibingeleleke bonke abalaleli abazobuka le video. Ngifisa ukusho ngumama Benyuka okungumama kaNokubonga Benyuka. Ngicabanga ukuthi njengoba sihlangene la namhlanje ngicabanga ngineshow yokuthi njengoba sihlangene la namhlanje sizo celebrate umsebenzi kaNokubonga okuthiwa phecelezi ngesilungu bakubiza i-fashion show, la khona akhangisa khona impahla zakhe noma umsebenzi wezandla awenzayo. Yilokho engicabanga ukuthi kusihlanganisile. Siyabona ukuthi kugcwele ikakhulukazi khona iy'ngane mhlampe la ezizo-advertise yona le fashion show. Mhlampe kubo bonke abantu abengabakhetha abakhetha ukuthi enze iy'ngane mhlampe kungani? Ngicabanga ukuthi ngokubuka kwami abantwana banesikhathi esiningi sokudlala, bagcina bedlala benze izinto ezingamukeleki ukuthi singabazali emphakathini. Engicabanga ukuthi khona umgqugquzeli ukuthi afinyelele ezingeni lokuthi akhethe abantwana ingenxa yokuthi abantwana abaqoqe abafundise ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba umusha wenza umsebenzi wezandla. Sisakhuluma ngakho indaba yabantu abasha mhlawumbe nokuqoqa iy'ngane. Sazi ukuthi iy'ngane ey'ningi manje sekunama-teenage pregnancies, sekunama-teenage pregnancies, ezinye iy'ngane sey'ngena esiteyijini ezinye seziyaphuza. Mhlawumbe kusho umuntu obukayo njengamanje. Ebengingakusho namhlanje bengingathi ngiyafisa sengathi wonke umzali ebengayibuka lento ayibone ibalulekile emndenini nasebantwana bakhe, ayigqugquzele ukuthi asihlangane ngoba inhloso yethu akukhona ukuthi sizokwenza mhlawumbe sizobukisa, kodwa inhloso ukuthi kwakheke umuntu omusha noma umntwana omncane ukuze agcine ewumuntu ekwazi ukuzenza. Yilokho ebengingakusho. Ukugqugquzela abantu abasha njengoba sisebenza
Ngifisa ukuthi abantu abasha bavuke bayithathe kuningi abangakwenza ngaphandle kwesokweni le eyenziwa intombazane esingaye namhlanje okungiyobona. Ngicabanga ukuthi kuningi abangakwenza, miningi imisebenzi yezandla abangayenza. Even kwayena uNokubonga bangamcela ukuthi abagruphe abafundise ukuthi bangafinyelela kanjani ekutheni bakwazi nabo ukuzenzela lo msebenzi awenza, ngoba ngicabanga ukuthi kuyisifiso sakho ukuthi babone umsebenzi bese befisa ukuthi sisinokubonga sisenze nathi sibe njengabo. Ngifisa ukuthi siyabonga kakhulu kwi-Messi Production ukuba khona phakathi kwethu, ningagcini namhlanje nangelinye ilanga uma kwenzeka niphinde nibe kanye nathi. We love you. Thank you for your time. Sibingelele sikwamukele kunaleti Miss Media Production. Please tell us your name, surname, position as we are here right now. And tell us ukuthi uzizwa kanjani ukuthi silana as fashion shows. Sanibonani, igama lami nguKhosha. Ngilana ngoba ngumzali wengane elokhuzayo fashion show as well, so she's a model, and I started this journey with Umbongi in 2003. So ever since we've been supportive to her, and she's doing a very good job because we have progressed each and every year. Even so we are very grateful to Balana who's supporting us again this year. Throughout these years from her. Ngifunde ukuthi uMbongi umuntu all very creative, all patient, othanda kakhulu right. Okay, so siyazi ukuthi igcwele ila teenagers ney'ngane ey'ncane, siyazi ukuthi ama-teenagers ahambe engene in certain stages, others we can say teenage pregnancies. Ungathini to all the teenagers and young people who are watching right now? Engakusho nje kwiy'ngane ey'ncane ezingama-teenager ukuthi focus on your studies, focus on abazali bakho abakuyala ngakho, ungenzi izinto ezingekho right as abazali besho each and every day ukuthi ngiyake isikole. To the young people who are unemployed, abangazi ukuthi benze ini right now until ngingathi try to get something ongayenza with your life. Siyazi ukuthi abanye bethu bafundile kodwa abatholanga ithuba lokuthi bethole umsebenzi ngalokho abafundele, but find a skill in yourself because nanoma ngawubani umuntu unaso iskill anaso, it's just that you need to find it ukuthi wena sakho ukuphi and work with that while usalindile la ulinde khona. elakho lokugcina Sizvala? Sizvala ngithi ngiyanithanda niqhubeke nisupport uMbongi. Okay, one more time, one more question. What are you wearing today? What are you wearing? Tell us. I'm wearing a dress designed by Umbongi. Yes, as she always does. Handbag. I got this handbag at Durban. I don't remember the name of the shop. Oh, shoes. It's Sissy Boy. Yeah. Then, okay, so finally, I'm Yeah. going to make watch. No. Oh, watch. It's also from Mr. Matata. Okay, Yeah. okay, thank you for your time. Thank you. Asibingelele kunaleti Miss Media Production. Please tell us your name, surname, position, nokuthi uzizwa kanjani ukuthi ulana usungena namhlanje njengoba sibona ukuthi amanye umphakathi agele la Igama lami Wenzile Sibongela Dlamini. I am a former Miss UC Plus Size 2023 and currently Miss Plus Size Concert 2024/2025. Honestly speaking, I am so overwhelmed, guys. I don't know, like, this is such a like, oh my gosh, like, I don't even know what to say, but I'm so happy. I'm so content. Yes. Mhlampe ungathini to everyone who is aspiring to be a model but uyasaba njengoba usho ukuthi uMiss Plus Size, especially abantu abaninzi, what words would you tell them? Guys, what can I say? Just be yourself. Yes, just be yourself. Love yourself. Be confident. If you don't love yourself, people won't love you. Self-expression is very important. Like, guys, be yourself. Be bold and be beautiful. We know that unemployment rate is very high in South Africa. We know the young people are actually very high and they don't know what to do. What words would you tell the young people?
guys. Entrepreneurship, guys. Yes. Just don't wait to get opportunities. Create opportunities for yourself. Like if it means for you sacrificing a lot of things, just do that. But guys, just don't wait to entrepreneurship. Number one. Okay, so tell us what are you wearing for today? Guys, my dress is from Leopard, and then my earrings are from Shein, and then my heels are from Mr. Price, and my size, obviously, they are from the pictures that I have bought. Yes, and the braids, they're from my hairdresser. Okay, thank you for your time. Asibingelele konke media production surname position also namhlanje la and tell us ukuthi uzizwa kanjani ukuthi lana also namhlanje njengoba today. Kokuqala angicela ngibingelele sawubona sisi wami ngiyabingelela ne-team yakho yonke ngiyabingelela nonke nani babukeli ngiyazi nisenhlizweni yami so igama lami ngilomuntu ovela ukuthi futhi ongena lutho kodwa ngizivela isigama lami bafowethu ngabakazonde Sibongo. I'm here as MC wanamhlanje so as I'm here guys experience enginayo nje incanyana kakhulu nami amsonde ngasibona abantu abaqhubhe kahle kanje nabantu abahle kanje so I'm happy to be part and parcel of the junior and teen fashion show. Siyabona ukuthi la kugcwele kakhulu the youngsters teenagers. What's your take on that? My take on that, this is one of the exclusive moves engeke ngithi mina kahle kakhulu ngoba okokuqala i-target abantu abancane and thina sisendaweni esemakhaya lapho lesitshela ukuthi nabantu abancane akukho esingakwazi ukwenza siye phambili sina same routine and everything so I think this one izokwazi ukuzivulela imqondo even akubazali ukuthi abantwana babo bengaqala ukubagquma besasebancane singabagquma abantu sakuthi stage and iziningi izinto esingakwazi ukuthi ke si-achieve ngoba abanye njengoba bela I remember in one of the years there was young girls what which is so amazing ukukhombisa ukuthi they can try and start their skills at an early stage beze befike la bafuna ukufika khona. So the young people who are watching that themselves as an rate is very high. Bafowethu nodadewethu iwodwa into engingantshelayo ukuthi sky is the limit okusho ukuthi ke bafowethu lokho okucabangayo do it nansi ke into etrick ukho konke so sine routine that is normal ethi ke sidinga i-business plan mina what I can advise you njengomuntu omusha leyo idea nayo iqala if everyone ufuna ukudayisa amagwini ufuna ukwenza i-fashion ngithi mina qala hamba estradini see people udayisa lento ofuna ukuyidayisa uma ukuthi ke ufuna ukuthi ke wenza ama-event qala start ama-event bonakala wenza lento leyo wenzayo there will always be people out there abazokwazi ukuthi ke beku-support elami lokugcina ngifisa ukuthi ke guys kuzoba mnandi la and ngiyacela ukuthi ke eminyakeni elandelayo sisondele size bese ukuthi ke uma ngabe sibambisene singanqoba and then ukugcina ke ngithi ke this is the day that the Lord has made usuku lwenu lube lihle dank. Okay, because I want to say the all today. Usisi wenaledi uyangihijeka yabo so ke guys Ethiopian ibe fix icathulo zami ngi-order online uShane danke bafowethu siyabonga. Asibingelele sikwamukele kunaledi Media Production. Surname, position yakho njengoba let's uyasitshela ukuthi uzizwa kanjani ukuthi la usina namhlanje njengoba sila ingqoqweni main hall kugcwele abantu. Okay. Igama lami ngihleli ngasimelane also known as Queen and I'm very honored to be here. Ngizizwa nje ngibalulekile I'm a guest today. I'm here to witness talent abantwana abancane netalent ke because we are now I really feel honored to get a part of this event and an advocate for women. So ngizizwa nje ngiproud ukuthi ngizowitness umsebenzi wenziwa. What's your take on this event? Igcwele kakhulu abantu abancane. Yeah, it's a very good gesture because
ukuba khona kwabantu abancane kusho ukuthi the future is bright, kusho ukuthi we molding them into being abantu besifazane abazotake up space kusasa. So I think it's a very, very good thing ukuthi kuney'ngane ey'ncane lana esizoyimodla nokuthi sizoshowcase talent yazo. Okay, young people who are watching right now who are unemployed, abangazi ukuthi benzeni empilweni, ungathi ubona Engingakusho nje ukuthi abantu abasha abancane abangasebenzi manje, I would say isikhathi vele sokusebenza sesisincane and it's not really worth it kumqashi. Let us find our niche. It's up to you as umuntu omncane ukuthi uthole ukuthi what is it that you're good at, ebese ugcina kukhona. We are there to support yonke leyo nto yenzayo. So kubalulekile nje ukuthi sithole ukuthi yini esikwaziyo ukuyenza ngezandla zethu. Khona sizokwazi ukuthi sikhandele amathuba omsebenzi because amathuba omsebenzi njengamanje vele semancane. So I would say asibe ngama-future employers rather than being ama-employees. Elami lokugcina nje ngingathi nje all the best to uMabongi and happy birthday Gege. Happy birthday to her. I really love her work and ngifisela okuhle kodwa nabo sisi abancane abakhona lana abazobe besibusisa ngezalwane nabofowethu ngithi nje ingathithi nje future yenu ingaba bright and to everyone in South Africa ngiyafisa nje ukuthi singabantu abamnyama singafunda ukuthi sibambane sisaphathane kuzo zonke izinto esizenza. Okay, that's really nature. okay, sesivala umthidi yakho usigqoke Oh, I am wearing a dress. I-dress engangiyigqoke emcimbini wami lena and then I said nje it feels special kumina so ngathi nje ngizoyigqoka emcimbini wami. Le dress ngayithungelwa ubhuti lapha esedrobheni Golden. Yes. Shoes. The watch, it's a Redmi watch. Yeah. Earrings. Ngiwathenge Rage Gabang. Yes, angisakhumbula ngoba 50 rand yini. The shoes, the very same shoes. Angisakhumbula ukuthi ngangiyithenge ngendlela ezindala kakhulu. Handbag, and the handbag was angisazi shows esikhona shops about my friend. Okay, thank you for your time. All right, thank you so much. Naleti ngithele igama ngisibongo nokuthi usizwa kanjani ukuthi nje ula usuku namhlanje njengoba silahle utshale belibona. Igama lami usanele Isibongo kaMpumeni, ngihlala khona la endaweni. Ngizizwa ngijabulile kakhulu because Sibongiwe umuntu engimaziyo okhulele lana futhi oyi-fashion designer nani but usesezingeni eliphezulu manje. Nathi siyajabula ngokuphakamisa indawo yethu ukuthi ibe sezingeni eliphezulu. Nathi besi-recognize njengomphakathi waseNcotshane. Ikuphi nje okufundile noma okufundayo kuyena njengoba ehlale enza ama-events? Hey, kuningi mfethu, ngiyafisa nje nami ukuthi yabona ngibukele kuyena like umntwana okhulele la endaweni but manje usefana njengomuntu esibukela kuye njengabantu abasakhulayo nabantu abasafuna ukufunda izinto, yabona amakhono ukuthunga nani. Unethalente kakhulu, uphiwe lo mntwana nje. Uyambona ukuthi useyakudinga njengamanje. Hawu, umuntu omusha omkhulu njengamanje ukuthi nje abantu abasha siningi izinto esingazenza out there ezi-right ezingasenza ukuthi siqhubeke nempilo noma imisebenzi ingasekho kodwa kuningi amakhono esebenzisa nje amakhono ethu noma ngabe lithelayo umuntu ongaphelanga isiphiwo sakhe. Wonke umuntu unesiphiwo sakhe lokho ophiwe khona sebenzisa khona and wenze sure ukuthi uya-excela ukuze Elakho lokugcina sesibale. elami lokugcina sesivala ukuthi guys no kumnandi empilweni ukuthi usima ukhula njengaye nje ufana njengomuntu osibonile emphakathini wethu nje umphakathi omncane waseNcotshane but kukhulu nje ukuthi sibukele kuyena njengabantu abasha thina esisakhulayo nje esithanda amakhono ukuthi ubalandani. Okay, usitshela ukuthi yakho namhlanje uTikTok. Uyabona nje mina, athi sisigqoko lezi Isikipha lesi is the price. emiblukelele lapho Bese kuthi ngicathulela ngashayi.